uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama. Ngibingelele nabazalwane bonke basekhaya lezwi nasendlini kaJehova ngiyabonelela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu baba Nsibande. Untombazane wami ayabonga uyitholile ibhasari. Ngiyambonga uNkulunkulu ngimnikeza udumo. Ngiyawubonga nomkhuleko wasinikeza wona uRomans 10 verse 9. Uyangisiza ngendlela eyisimanga. Selokhu ngingenile ekhaya lezwi. Hey, uNkulunkulu ungenzele iy'manga. Waphenduka umyeni wami. Umyeni wami selokhu nje yena akakaze aye esontweni. Waphenduka waya esontweni. Uyakhonza njengamanje. Sihamba naye into engangihlale ngiyifisa uma ngibona ama-couples enkonzweni ngithi behamba bewumndeni ngithi nami ngiyayifisa lento. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sengathi nje baba, hey, ungahlala nje unjena usikhulekela izinto zenzeka ngoba kulukhuni siphila nje kunzima emakhaya ethu, izinto ayihambi kahle. Ngiyambonga kakhulu ngimnika udumo uNkulunkulu ngithi akekho njengaye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ngiyabingelela, ngibingelela uMama Mtsibande noBaba Mtsibande nabazalwane basekhaya lezwi nabazalwane bonke abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizothula ufakazi nami ngamandla kaNkulunkulu. Kulo nyaka nje kusukela uqalile bengicela umsebenzi. Ngempela inkosi uJesu yangenzela umusa, umsebenzi ngawuthola. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukubonga uNkulunkulu. Ngimdumise nje kakhulu. Ngangenzele kona last week bengikade ngisemkhosini wey'nsuku eziwu-5. Ngikhulekela nje umusa wakhe nginazo-ke izinto ebengicela umusa phezu kwazo. I-weekend Sunday ebrentshini besivakashelwe abazali bethu. So uma kuzoba nenkonzo enkulu-ke emabrentshini kuyaphekwa. So mina-ke bengifanele ngipheke ebrentshini. Mangiyopheka ngishiye kwelami ikhaya ngingenako ukudla. Kodwa angeke nize nikholwe ukuthi uNkulunkulu the time wenza umsebenzi wakhe ngokuzinikela. Ungabalisi futhi ungabheke lutho. Yazi bekungekho nanokuthi mhlampe ngithi senginomhawu wokubona lo anyanisi noma ukubona lokhu, cha. Bengizenzela nje umsebenzi wenkosi kahle ngokukhululeka. Kwaze kwaba siyaqeda nje wenzeke kahle. Uma sengivuka ekuseni izolo ngithola ucingo ngabo-5 ekuseni olungibuza ukuthi ngizobe ngikhona nosuku lonke. Ngithi mina yebo ngizobe ngikhona. Nangampela nje ngibone ngemoto, imoto ifike ime ingidilizela igrosa bese iyahamba. So ngiyamdumisa uNkulunkulu. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu nje. Ngiswele amazwi okubonga. Ngiswele nje nemilomo yokumbonga ngimdumise. Ngiyambuka nje ekhayeni lami. Impela uma ngihleli kuyena ngokukholeka uyasenzela umusa. Ngibuka nomkhuleko owenziwe ebrentshini the time ubaba ekhulekela abagulayo cause nganginethile ngoLwesihlanu. Siyothenga ukudla. Sanetha nabazalwane abasasihamba nabo. Ngeze ukuthi ngiyopheka nje angikho right, ngihamba ngoMgqibelo. Ngingeke ngilale ubusuku bonke. Kodwa nje uNkulunkulu waba nami. Kwenzeka. Uma sekukhulekwa ngampela ngaphila, ngabuya ekhaya sengiphilile kulo mkhuhlane bengiwuzwa wokunetha. Ngiyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi.
Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa yilo. UJesu Kristu inkosi. Ekuseni ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ubaba uNsibande, ngiphinde ngizobingelela umama uNsibande. Ngithi since kungunyaka ophelile ngingazange ngaze ngafaka ngibonge uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emihle engenzileyo yona. Ngike ngagulelwa ubaba wami waze wangishiya ngonyaka ophelile ngoJulayi. Since ngikule simo nje ebengikuso, ngithi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokungithwala ngize ngindlule kulesi simo ebengikuso, noma kusesebuhlungu kodwa ngiyabonga kakhulu. Ngibonga futhi nanokungena-ke onyakeni omusha, ngibonge nanokungena ngangena ku-21 days. Awukho umkhosi ofana njengaloyana u-21 days. Ngibusisekile, ngabusiseka kakhulu ukuthi ngingenile ku-21 days. Ngiphinde ngizobonga imithandazo kababa uNsibande, ngibonge imikhuleko, ngibonge nanenkonzo lokhu esiphe yona njalo, elokhu ingiduduzile nasemoyeni wami ngilokhu ngisebuhlungwini bokuhanjelwa ubaba wami, ngoba sihanjelwa ubaba wami ngoJulayi, saphinde futhi kwathi sikhumula thina abatwana sakhumula ngo-August, sahanjelwa ngudada wakababa abalamana naye. Ngaleli langa siqeda ukukhumula, konke ngikubeka nje uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu engidlulisile leso simo, elokhu engithwale njalo, konke kungomusa wakhe. Ngiphinde nje ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ngokuthi asigcinele ubaba uNsibande, elokhu esiphile imikhuleko, elokhu esiphile iy'busiso njalo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi nje uNkulunkulu ngiyamcela ukuba asigcinele ubaba uNsibande kanye nomndeni wakhe. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngibingelele ikhaya lezwi, ngibingelele abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa egameni likaJesu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ngabe mkhulu, ngoba ungena wami la ekhaya lezwi impilo yami ayisefani. Bengathi ngiwumuntu omthandayo uNkulunkulu, okhulekayo, kodwa izwi lingahlali kimi, nginga-understand. Kodwa since ngangena ekhaya lezwi sengiyakhula kancane kancane, ngiyakhula, sengiyakhona nokuthi noma ngiyifundele ilizwi ngi-understand. Siyabonga kakhulu ngey'mfundiso esiy'fundiswa usuku nosuku ekhaya lezwi, ney'ngqondo ziyavuleka. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiyathanda nje ukubingelela ekhaya lezwi kakhulu kubazalwane abasekhaya lezwi. Ngiyathanda nje, angisiyena umuntu ojwayele ukukhuluma ekhaya lezwi, kodwa ngiyathanda-ke sibuka incwadi yamaHebheru, isahluko sakhona u-13 uvesi u-17. Le nto ingenza ngingenelele ngenxa yalezi zinto elokhu zifakwa ezingama-emoji. Sengithi ake ngingenelele la. Uma ufunda laphaya kuvesi 17, ithi lalelani abaniholayo, nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu, futhi bayakuphendula ngayo, ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bengakhonondi, ngokuba lokhu akunakunisiza. Ngilapho nje kubantwana bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akasisize, simhloniphe, simesabe, bese silalela abasiholayo ukuze bakwenze lokhu bengabubuli.
Kahle kahle ukungalaleli kunesijeziso, kuyisono, kuyicala emehlweni kaNkulunkulu. Kunabantu abake bedelela uMose bethi uNkulunkulu nakubo bengakhuluma. Kukhona into ongacabanga ukuthi uyenza emntwini kanti uyenza kuNkulunkulu. Kunezwi lithi uma uthinta iy'ngceku zakhe uthinta inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Kusemkhulekweni wami ukuthi khuzeka manje uma ngabe ukhuzwa, khuzeka kungaze kufike la uNkulunkulu esukuma khona ngoba lento kudala kukhulunywa ngayo, kuyafundiswa ngayo, kodwa kukhona labo abadlalayo. Yingakho-ke ngithi ake ngingenelele nami ukuthi cha bazalwane, asingawoni umsebenzi kaNkulunkulu, asikhuzeke. Yilokho ebenguveza ukuthi funda nje lelizwi, ukungalaleli kunesijeziso esikhulu. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Hey, mane ngingazi-ke kulesigaba engikhulumela phezu kwaso ukuthi ngingaqala ngaphi. Ngimangazwa ukuthi ngisabona ama-emojis egruphini. Yazi indlela engihlupha ngayo indaba yama-emojis, kwaba ne-mistake eyi-1 wangitshela ubaba ukuthi ngisende i-emoji. Ngathuka ngacishe ngashona. Kwasho ukuthi angiyazi nami ukuthi ngingene kanjani. Uthe mase ngi-explainela ngaba careful ngale ndlela yokuthi ngiyeke ngi-check-e njalo, ngiyawa-check-a ama-emojis njalo ukuthi akukho yini la kuphinde kwenzeka khona i-mistake. Ngangiqhaqhazela, ngiqhaqhazeliswa yini na? Ayikho into ebuhlungu ngisho enganeni uyizala ukuyitshela into ingayenzi, uyitshele into uma usuyitshele okwesithathu kusuke sekuwukuhlukumezeka. Kodwa kubekelephi thina sibaningi kangaka sibadala, because ayikho ingane phela la ekhaya lezwe. Angi-understand ngempela, angiqondanga mhlawumbe ukuzigqamisa, kodwa nje ake sizame ukumhlonipha uNkulunkulu. Singabheki ubaba, sibheke uNkulunkulu lo amsebenzelayo ukuthi uma esecasuka yena kuyokwenzakalani. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa ngokudilitha. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngithi angidlulise nabo ubufakazi baba obenzeke ngisedrobheni eGreytown. Ngingena kwesinye isitolo kunalento ebengiyithenga ebibiza u-45 kanti ibiza u-85 angibonanga. Ngithe mangithi ngiyayitshela intombazane esethilini ukuthi hayibo, le mali yokugibela bengabe ngithi u-45, yathi cha, u-85. Oh, ngashaqeka, ngavele ngama, ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngathi ngizobona ukuthi ngizogibela kanjani. uJesu yazi, ngathatha luplastiki ngahamba. Ngithe ngisathatha amagxalana ngikhuphukela ngaserenki, kwavela umoya, isiphepho esimangalisayo. Hawu, nansi imali, nansi imali, nansi imali. Ngiyidedela ewu-R50, imali. Ngiyidedela ewu-R50, angikwazi ukuyijaha ngoba napho iplastiki, nansi le mali la. Hayibo, ithe mayibuza intombazane ade ngihlangabeza ukuthi hayibo, imoto iyakushiya. Athi buwenzani lapha? Ngathi ngizokutshena ngisengisemotweni. Ngibona isimangaliso mina ukuthi igama elithi uJesu Kristu, uJesu inkosi, isimanga. Ngiyabonga baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova ngokuthi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umfundisi nomama nabazalwane bonke. Bazalwane, ngidliwa ubufakazi kufanele ngabe kade ngabuletha. Ngibonga uNkulunkulu ukungena ekhayeni lwezwi. Kuningi ngifundile, kodwa kakhulu nje ngifunde indaba ye-fasting. Siyabonga baba umfundisi ukusifundisa
ukuthi kwenziwa kanjani ku-fasting. Bengumuntu ofastayo kodwa angakaze ngicabange ukuthi umuntu angaze afike ku-21 days. Kodwa ngenxa yokungena ezwini ekhaya lezwi umuntu ufundile. Kuningi ngufundile nefundiso enilethayo nentshumayelo siyasakha kakhulu. uNkulunkulu anibusise aqhubeke afeze icebo lakhe ngani. Athe icebo lakhe alinakuvinjwa ngoba yena wenza konke. Siyabonga ukuthi sivulele nalomnyango ukuthi sikwazi ukusizakala kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba nomama egameni likaJesu nomndeni wonke. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi egameni likaJesu. Ngibingelele entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa kanye nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukudlulisa ubufakazi. Siyabonga kakhulukazi nangeenkonzo baba osipha zona, iy'ntshumayelo, indumiso, ubufakazi bonke baba, ukuyalwa nokuqondiswa baba. Iy'mfundiso zakho ziyasakha, sithokozile ngazo, siyabonga baba. Ngicela ukudlulisa ubufakazi noko obenzeka ngomhla ka-19 kuyo le nyanga baba. Bengisamile ngilinde ukuthi ngoba ubukhala ngokuthi umsebenzi usemningi ukuthi ukwazi ukuphusha umsebenzi, bese ngiyabudlulisa lo bufakazi enginabo baba. Ngicela udlulisa ubufakazi, ngibonge amandla kaNkulunkulu akasenzele wona la ekhaya emndenini la ekhaya kaNdlovu. Bekungumhla ka-19 Mashi baba, ngiyakhumbula ntambama ngabopha 7 sidutshulwa la ekhaya kaNdlovu. Isibhamu sakhala ngemuva komuzi, okusho ukuthi indlu yami inamakamero 3. Kuleli liphakathi yangena-ke inhlamvu baba, yangena ngewindi. Ngenhlanhla ngangikulo lelo kamera, ngathi mangiqeda uphuma nje nomntwana ongumzukulu sakhala isibhamu, yangena inhlamvu. Engikholwa ukuthi baba yayizoshaya kimi noma yayizoshaya kumzukulu ngendlela eyayi-aimwe ngayo inhlamvu ukungena kwayo ewindini yilo muntu owayeyithumela baba ekhaya kaNdlovu. Ngenhlanhla uNkulunkulu waba namandla empilweni yethu baba. Sasinda, sangena, sayicosha inhlamvu, yawela khona phakathi endlini baba. Sangena nje kushunqa intuthu endlini, masibuka phansi awunayo inhlamvu phansi egameni likaJesu. Ngibonga amandla kaNkulunkulu baba, ngoba kwakuzoshayeka mina, kuhambe mina noba kuhamba umzukulu kuleso simo esasibhekene naso, kodwa uNkulunkulu waba namandla kakhulu, wasivikela kuleyo mpi baba esasibhekene nayo. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngibonga nemkhuleko, ngibonga yonke inkonzo, zonke inkonzo senzela zona, yizo lezi ezisivikelayo. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela nabazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. Kade ngiye esibhedlela ngiyohambisela omunye uRoman 10. uNkulunkulu ufike wawenza umsebenzi omkhulu. Noma ekhonza kuleli bandla la abefundisi bethi makangasho ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngifike imoya imbambile. Bekulukhuni ukuthi avume, imoya ibilwa. Ugogo semdala uno-80 nangaphezulu, ibingavumi imoya ukuthi athi uJesu Kristu inkosi, kodwa yena uyamthanda uNkulunkulu, uyakholwa. Kube umzukuzuku engasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngabuza ukuthi ngimnikeze yini uRoman 10, wathi angimnikeze. Ngamnikeza. Mase ngimnikeza uRoman 10 yavele yamvala umlomo. Kwangavuma ukuthi asho, ngasho ngedwa. Uma-ke sekufika la ubaba umpostoli ekhuza imoya, eqalekisa imoya, elwa namadimoni, ewakhuza, etha wahambe, elwa nemoya yonke, waqaqeka. Kusho ukuthi ubengamusho nje uRoman 10 nokuthi athi uJesu Kristu inkosi, ibingafuni imoya.
Sithe sesiqedile sengiqedile ukusho uRoman 10 ngimsholo yena elenqikizisa ikhanda. Awu kwangena abazalwane bakhe laba abangafuni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bathe bengena nje washo yena ugogo washo kakhulu wathi uJesu Kristu uyinkosi. Bathithi balabamangala. Into engabuza-ke mina ngathi hawu nathula bazalwane kanti ubani eyena inkosi? Phela menithula nisho ukuthi uJesu Kristu akayona inkosi. Kanti ubani eyena inkosi? Kusho ukuthi uSathane. Bebathula nje babheka phansi ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Washo nogogo. Ngiyabonga baba wenzekile umsebenzi. Ngiyile kulo gogo ogulayo bese sibedlele bengicelile ukuthi uNkulunkulu angisize. Afike avume uvumile. Ngimshehlele ehleka. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba ngokudelitha ngikweqile emaminithini akaliwe. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni endla Jehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ibandla lonke likaBaba uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Cela ukudlulisa ubufakazi baba. Uxolo. Cela ukudlulisa ubufakazi baba. Ngenkathi sisemkhosini ka21 days ngangikhulekela ukuthi abantwana bami baphenduke bayibone lenkonzo engene kuyona ukuthi inkonzo kaNkulunkulu inkonzo enoNkulunkulu phakathi akusikhona ukuthi ngoba mhlawumbe ngithunjiwe babengangikholwa bengangi-understand becabanga ukuthi ngilahlekile uma ngingena ekhaya lezwi nasentabeni endla Jehova kuyabonelelwa kodwa emkhuleko ka21 days uNkulunkulu usewuphendulile indodana yami iyababazi iyavakasha ebrantshini yaseSoweto yabuya ibabazi ukuthi kuyafundwa lapha yana mama yasho ukuthi hayi isizokhonza khona kodwa khona esakulungisayo ke and then last week hayibo ngezwe nosisi wami sengisendela message ehlambuluka ethi mntama ngicela ukuhlambuluka bengithi uthunjiwe uma ungena ebandleni labaMtsibande cha sengibonile impela ibandleni noNkulunkulu leli ngibona ngisho inkambo yabazalwane bakhona bayatrenda lapha yana ngithi batrenda kuphi uthi batrenda ku TikTok kubatshazwa nje inkambo and then wayesethi sengifisa ubekuthiwa ibranch eGP iyavulwa ngihambe nami ngiyenkonzweni ngoba yena kade ahlalo seneminyaka engakhonzi kodwa esindisiwe so ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu usesho nje naye ugcwala umlomo athi uJesu Kristu inkosi iwona ama result ke lawo mina bazalwane nomkhuleka ngikhuleka ngisise emkhosini ka21 days uNkulunkulu uhambe wamba waphendula ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu engathi nje uNkulunkulu engabasiza bonke ababizwe ngegama lakhe abalobile encwadini yokuphila baphenduke basindiswe besenganeni okwethuna siyambonga kakhulu uNkulunkulu anibusise uJesu Kristu uyinkosi ingane yami izolo bengisemkhosini yangenwa yafaka irabha ekhaleni ingane na 5 years yafaka irabha ekhaleni izohlanganisa u5 years nje end of March yabuya esikoleni yangikhombisa ngathandaza yasithela irabha iyaphila ayinalutho ayinama symptoms okugula uNkulunkulu muhle uJesu Kristu uyinkosi ngiyambingelela baba noma egameni likaJesu ngithi ngimbonge nje kakhulu uNkulunkulu ngakho konke azibonakalisa ngakho ukuthi uyinkosi nomsindisi empilweni yami kuningi uNkulunkulu angehlisele khona ibusiso ezisimangaliso ngiyambonga uNkulunkulu ngicela ukuthi ngimkhonze ngendlela efaneleyo okunye baba kungangiphathanga kahle sesingeke ngangenelwa umbani la wacishe wasilimaza kodwa akulimalanga muntu walimala wona amaplagi nje kuphela siyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu uyinkosi baba uJesu Kristu uyinkosi baba ngicela ukuthatha leli thuba nje ngibonge kakhulu imikhuleko yonke ongithumelela yona yokweshumi baba izinto nje ziyenzeka nami ezingimangalisayo nokuba ngamletha ubufakazi isizathu ukuthi ubaba siyazi ukuthi unomsebenzi omningi
awenzayo. So ingakho nje ngingafuni ukuthi nami bese ngiletha ama-messages amaningi, kodwa nje baba ngicela ukukwazisa ukuthi hayi nami uNkulunkulu uyangisurprise, wenze kanje izinto engingazi ukuthi zenzeka kanjani. Ngicela nje ukuletha ubufakazi banamhlanje. Ubaba uyangithumelela le ncwadi kaNumeri 6 from verse 24 to 26. Mangiyifunda cha baba ingivusisile kakhulu. Kwase kuthi nje ntambama uma ngibuye emsebenzini bekunomzalwane obenesidingo semali, edinga usizo lwemali, kodwa futhi nginaloko nje ukuthi Nkosi yami ngabe ngizokwazi ukumsiza because bengazi ukuthi imali ngisebenzise kakhulu, ngingazi ukuthi mhlasimbe ingaba khona imali enough ukuthi ngimncede. Uma ngiya kwi-app baba ngo-check-a ibhalansi yami ngamangala ukuthi hayibo le mali ngiyithathaphi manje. Yazi baba ngize nga-check-a ne-statement ngicabanga ukuthi mhlasimbe ikhona imali engenile evela somewhere, only to find ukuthi nje akukho mali engenile, kodwa nje le balance futhi baba angiyazi. So nje ngiyakholwa kakhulu baba ukuthi imikhuleko yakho, ukuthi uma usukhulekile ngempela uNkulunkulu uyawavula amafastera ezulu. Eyi baba ngiyathoba nje kakhulu. uNkulunkulu akubusise baba ngempela, ubuso bakhe uye wabukhanyisa nakumina. Isibusiso nje semkhuleko yakho baba ngiyasibona kakhulu empilweni yami. Ngiyabonga nje kakhulu baba. Akubusise uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi.